Thokoza sanibona ma-South Africa. Ngihamba noNdosi la no-Mr Zondi Nondaba Ncwasana lo. Sizobuyela nje kuleya video le sake sayichaza before ekhuluma ngokubethela ngey'mpondo zankonka. So sogcizelela mhlawumbe imithi esayi-eda ukuthi kanjani kanjani. So umuntu ngifisa ukuthi ayobuka leya video endala bese azohlanganisa le mithi esizoyibala manje. Asizuba mude-ke kakhulu ngoba sizobe sibala yona imithi esi-ede la. Ya. So imithi engizoyibala la ngizobala umayime umuthi wokuqala, kube umaphipho oyintelezi, kube nalento esiyibiza ngophondo lukabhejane. Khona le nduku le ema-ithi, khona umuthi nje oyintelezi ojwayele ukuma uthi kanje. Uma kuthi mhlawumpe esilungwini imila kanje ibe mningi engathi yilekhuzana ophondo labhejana siyibiza kanjalo. Shuthi kube yiphondo labhejana, kube ukhathi besonga, kube isikhomakhoma, imbiza kayivuthwa, udabula amafu, kube impindamshaya. Amaphindi emuva ngathi vele siwafaka wonke nentonga zikamaphindisa kanjalo kanjalo. Sifake ogibileweni, umhluhluwe, omzungulu, isigqiki somkhovu kanjalo kanjalo, nesatikoloshe, isiqunga sikatikoloshi, kube ovela emoyeni, kube kuningi bobazalwane, kuningi. Then sizo-eda amafutha ngoba ngisazama ukucabanga. Amafutha esizowa-eda, sizo-eda amafutha engwe, sifake iy'nsiba zenhloli. Shuthi iy'nsiba zenhloli sizoyishisa zibe yinsizi ngoba nawo lo muthi lo kumele uwushise ube yinsizi vele uma uzosebenzisa. Kube amafutha kaxamu. Amafutha kaxamu nayo into engasile ekhaya ayisondeli, into efana nesilwane ezithunyelwayo, ukulala kabi, izinto ey'fana ney'poki, kuyenza ukuthi ukhuseleke kungafiki. Mhlawumpe niyacindezeleka, khona izinto ey'gijima phezu kwezindlu, iy'mpundulu kanjalo kanjalo. Sifake amasimbi ehhashi. Amasimbi ehhashi uyawathatha nawe uzowahlanganisa nalo muthi, ukushaye kube yimpukeshe, ufake umphenduli. Nawo umphenduli kuyintelezi ngiyafisa ukuthi umuntu akufake because umuntu mayibuke mhlawumpe le video le ku-TikTok, mhlawumpe wasesebenzisa ley'ntelezi lezi wachela, mhlawumpe umthakathi, Jesus, kuyakwazi ukuthi kukulekelele wena kuloko ekuthenini uma ufaka umphenduli mhlawumpe yena wahamba wocupha naye ethi uzama ukuthi uma ikuthakatha leyo nto ingakwazi ukusebenza. So wena uyakwazi ukusebenzisa umphenduli noma ngabe khona into ozoyifica mhlawumpe ekhaya efana mhlawumpe nenkukhu or into efana nekati elimnyama mhlawumpe bekuthakatha ngalo, noma into eyisichitho okanye eyiselesele, uyakwazi uthatha ley'ntelezi esiyibalile uzoyihlanganisa nomphenduli ukufake bese uchele ngawo egcekeni. Uzuke usucupha ngaleyo nto leyo bekade eyithumela ukuthi zikhale kuyena. So iloko engikubalayo. So lokhu uyakugqula kube fine, lokho kuwumuthi, amasimbi ehhashi nani nani lokho esesikubalile, ukufake phakathi kube yimpukeshe. Ngake ngachaza ngathi kube fine njenganesihlungu. Kushuthi ubeka nje uthayela ukushisa kube fine bese ufaka la mafutha engwe awendlovu engangawabala before, kanjalo kanjalo. Namanye amafutha engeke ngize ngikwazi ukuthi ngiwabalisise because amafutha esiwabalayo amafutha angenabo ubungozi, yabo. Amafutha embulu, amafutha engwe kanjalo kanjalo, into engeke ize zibe nawo ubungozi. Then thatha lokho uzokumikisa namafutha, ufake amavimbela wonke, ufake ama-entrance wonke phakathi, ukumikise naloko kuyi-stuff. Ufake odupha owuphawuda, ukumikise ukufake phakathi. Ufaka insinda kanjalo kanjalo namasithe ukumikise, bese ukufaka kuphondo lolu lankonka.
uyakuthatha ukugqiba emakhoneni omuzi ekhaya, then bese uthathe nje mhlawumbe noma ngabe ibhodlela levimbela elilodwa, ufake le mithi le esikhulume ngayo njengeyistafu, uyifake phakathi bese ulibhoboze nje kancane, uligqiba esangweni. Ulirepha nje ngendwangu ebovu, uligqibe esangweni, kuze ma ukuthi nje khona umuntu ongenayo ekhaya oze ngesimo esingekho kahle, zikhale kuyena. Ngiyacabanga ukuthi icacile, mhlawumbe la ngingazwakalanga khona sizophinde sibuye nayo ividiyo le sizofaka lapho ekushode khona kanjalo kanjalo, ukuze izophelelisa inkonzo, because ukubethela akuyona indlela eyodwa. Sachaza before ukuthi awubetheli ngesitayela esisodwa. Abanye bafaka intonga kamaphindisa bethele ngayo, akanye impindi amshaye, akanye amakhandlela, akanye amabhodlela. Thina lo esikuchazayo okwey'mpondo zikaNkonka, into enga-expire engaphelele engavuselelwe, into nje yohlezi imile kanje. So ufaka omembeso kanjalo kanjalo, umuntu uma ehlushwa iy'lwane, owesidikili, ngiyacabanga ukuthi ngangakhuluma ngako, omzungulu, umkhwangu. Uma uhlushwa iy'lwane, umkhwangu usiza noma kuthiwa umuntu uhlushwa ipoliyana okanye ispoki magayi. Le njubo esikhuluma ngayo uyakwazi ukuyithatha uyishunqisele ngisho ekhaya, uyishunqise uyifake emalahleni uma kuthiwa naku isimo siyahlupha la khona umuntu onithakathayo, khona isipoka kanye esihluphayo kanye umoya ongemuhle, uyakwazi ukufaka emalahleni lokhu ukushunqise, ukufake nalamafutha lawo, siyahamba. Lokhu uyakwazi ukukuthatha ukufake ngisho emotweni yakho kuhlale khona, uyakwazi ngisho ukugcaba ngako. Yiko ngingafunanga ukufaka amafutha amanye angaku-affect-a wena. Lokhu nje into engakusiza, even ungakwazi ukugcaba ngisho ngayo umuntu, uhambe umgcabele entabeni ekuseni okanye ebusuku. Ungawumgcabela olwandle, uqale umgcabe bese uyamgeza ngomuthi, igazi lakhe lihambe nalowo mfula kanye nalolo lwandle, bese kube yima umgcoba umuthi. Sisazophinde sibuye sesiyiphelelisa mhlampe ividiyo sobhalansisa lapho nalapho. Lokhu esikubalayo okusomqoka okuzokusiza vele. Asithokoze. 4.5 ukubethela, sengiyivalile, siyabingelela nje.